Ngibingelele kubo bonke abalaleli balomsakazo omkhulu uKhozi. Abalalele lenkonzo ngalolu suku olukhulu lweSabatha. Bantwana abahle base-Afrika, ngithunywe uShembe ukuba ke ngikhulume kini indaba kaNkulunkulu. Ngizocela ke ukuba ke sedlule encwadini eyingcwele. Sizofunda incwadi kaDeuteronomy 18. Ngizofunda uverse 18 noverse 19 bese ngiya kuverse 21 noverse 22 kufundeka kanje. Ngiyakubavezela umprofeti kubafowabo abe njengawe. Ngiyakubeka amazwi ami emlonyeni wakhe. Uyakukhuluma kube konke akutshelwa yimina. Kuyakuthi uma ekhona ongawalaleliyo amazwi ami awakhulumayo egameni lami, ngiyakuwabiza kuye. Noma uthi wena enhlizweni yakho, siyakulazi ngani igama elingakhulunywanga uJehova na? Uma umprofeti ekhuluma egameni likaJehova, uma leyo nto kayiveli yenzeke. Leyo nto ayikhulunywanga uJehova, umprofeti uzikhulumele yona, aniumesaba yena. Amen. Ngicela ufunda isihlabelelo samaNazaretha sika 139. Ufikile olandelwa izizwe, ufikile simzwile. Babazani wemadoda, babazani izizwe nonke. Ufikile abakhuluma ngaye abaprofeti. Babazani wemadoda, babazani izizwe nonke. Uyeza uthumekile, uzofika emhlabeni. Babazani wemadoda, babazani izizwe nonke. Ufikile umthokozisi, mlandeleni izizwe nonke. Mlandeleni wemakhosikazi akithi, mlandeleni zintombi zakithi. Kwathiwa asiyukushiywa sisodwa. Ufikile simzwile, mlandeleni bantu nonke. Ufikile simzwile. Amen. Bantwana abahle base-Afrika, sonke uma siphila ngokuthanda kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wasidala, wasibeka ngezindawo lapho asibeka khona. Lezi zindawo uNkulunkulu asibeka kuzo zase iphenduka ziba izindawo zethu. Kukhona abanye owababeka phesheya kwezilwandle, ey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene phesheya kwezilwandle. Thina sizwe sama-Afrika, uNkulunkulu wakhetha ukusibeka kuleli zwekazi lase-Afrika. Uma uNkulunkulu esesibekileke lapha e-Afrika, wayesesifundisa uNkulunkulu izindlela ezahlukahlukene zokuphila. Ngoba thina ama-Afrika sasivele simazi ukuthi ukhona umvelinqangi. Ingakafiki inkolo eyafika e-Afrika iqhamuka entshonalanga, sasivele simazi umvelinqangi ukuthi ukhona, futhi simhlonipha, simesaba. Iyodwa kuphela into esasingayazi ukuthi umvelinqangi ufuna simkhonze kanjani, ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuba thina ama-Afrika simkhonze kanjani. Kwathi makufika inkolo eyayivela intshonalanga,
bafike basifundisa ngoNkulunkulu base besitshela izindlela zokukhonza uNkulunkulu lo abafike basifundisa ngaye. Kodwa lo uNkulunkulu esafundiswa ngaye izinto eziningi esasizenza thina ezaziwumgogodla ukuphila kwethu thina ama-Afrika kwatholakala ukuthi azamukelekile lezi zinto. Ngikhuluma lapha ngezinto enjengokuthi nje thina ama-Afrika sibhinca amabheshu, amakhosikazi ebhinca izidwaba. Futhi thina lapha e-Afrika sasiganwa nje, umuntu aganwe amakhosikazi kangangamandla akhe. Uma ifika-ke inkolo eyayiqhamuka entshonalanga iyafike yathi akwemukelekile lokhu ukuthi umuntu abhince ibheshu noma umuntu abhince isidwaba noma umuntu aganwe amakhosikazi angaphezulu konkosikazi oyedwa. Kwase kuthiwa uma ufuna ukubona uNkulunkulu kudinga ulikhumule ibheshu, usikhumule nesidwaba, futhi uwalahle lawa amanye amakhosikazi usale nonkosikazi oyedwa, ngoba ngeke umbone uNkulunkulu uma unalezi zinto engikhuluma ngazo. Kwase kubaxakaka abantu ukuthi noma bethanda ukumkhonza uNkulunkulu kodwa lezi zinto ezishiwoyo zabanzima kakhulu kubo ukuthi bazenze, ngoba babengayazi enye indlela yokugqoka ngaphandle kwalokhu kokuthi babhince. Babazi ukuthi akwemukelekile ukuthi unkosikazi atholakale ephakathi komuzi engasibhincile isidwaba. Kwase kubaxaka kakhulu noma babekuthanda ukukholwa kodwa kwabaxaka lokhu. Babakhona-ke abakwenza lokhu okwakushiwo base beyalandela kule nkolo eyayiqhamuka entshonalanga. Abanye bathi noma bekuthanda ukukholwa kodwa bangakwazi ukuthi balandele, base behlala nje bangakholwa. Kwahamba-ke maqhubeka isikhathi kwase kufika umuntu owathi mayefika lo muntu wathi ngithunywe uNkulunkulu, wathi igama lami ngingu-Isaya Shembe, ngithunywe uNkulunkulu kini bantwana base-Afrika. Uthi uNkulunkulu angizonifundisa izindlela afuna ukuba nimkhonze ngazo. Uma laba bantu bembheka lo muntu bambona lo muntu efana nabo, kwehluka kule nkolo ebesifikile ngaphambili, ngoba le nkolo babeyibona ifika nabebala elimhlophe ababethi mabebheka bebabona bengafani nabo ngoba yayiqhamuka ezweni lasentshonalanga. Bambona lo muntu efana nabo ngoba uShembe wayekeke nezindlebe efana nabo. Bamuzwa ekhuluma ulimi abalikhulumayo, base bemlalela ukuthi uthini lo muntu othi uzokhuluma indaba kaNkulunkulu, ngoba indaba kaNkulunkulu bese siyizwile kodwa sayithola ingasilungele thina, sangakwazi ukuthi sikholwe. Uthini-ke lo muntu? Uma bemlalela-ke lo muntu uthi lo muntu, mina uNkulunkulu ungithume kini ukuthi mukhonzeni ninjengoba ninje, nibhince wona amabheshu lawa, nibhince zona izidwaba lezi, ninjengoba ninje. Incwadi engiyifundile bantwana bahle base-Afrika, uNkulunkulu wayekhuluma noMose kule ncwadi ethi batshele abantwana bakwa-Israyeli ukuthi noma ungasekho wena Mose, ngiyongena phakathi kwabo ngibavezele umprofeti phakathi kwabo kubafowabo onjengabo, ozokhuluma bezwe ukuthi uthini kubo. Lo mprofeti-ke engiyakumveza ngiyobeka amazwi ami olimini lwakhe, konke ayokukhuluma uyobe khuluma into ayiyalelwe yimi.
uma lo mprofeti bengamlalelanga icala ngiyolibeka kubo lokhu akukhulumile bangakulalela ngiyokufuna kubo ithi ke lencwadi umprofeti ke siyombona ngani uma ekhuluma into kodwa ingaveli kuNkulunkulu siyobona ngani ukuthi uJehova akayikhulumanga lento ekhulunywa yilo mprofeti uthi uNkulunkulu lowo mprofeti oyothi mekhuluma egameni lami ethi ukhuluma into ngegama lami kodwa leyo nto ingenzeki ingaveli ingabi njengoba esho lo mprofeti uyobe akathunywanga yimi uyobe uzikhulumela yena okuthandwa nguye uma ke uShembe fika phakathi kwama-Afrika ekhuluma indaba kaNkulunkulu uShembe okokuqala wayengayanga esikoleni wayengazange afundiswe ngokwezikole lezi ezifundisa abantu umuntu wayengafundile izinto owayezikhuluma phakathi kwabantu izinto owayezitshelwe uNkulunkulu okuningi owayekhuluma kwakuthi uma sekuvulwa incwadi eyingcwele iBhayibheli kutholakala ukuthi kulotshiwe kuyona le ncwadi eyingcwele uShembe ke maye ikhuluma indaba kaNkulunkulu phakathi kwabantu uthi batabama uNkulunkulu ongithumile uthe niyeduka nihamba ngezindlela zezinye izizwe lezi zindlela enihamba ngazo zezinye izizwe azizukunisa ekhaya lenu la okufanele niye khona uma uhlangana nomuntu ehamba bese umbuza ukuthi uyapi ebese ethi kuwena ngiya ekhaya lo muntu ehambe ebheke entshonalanga bese uhlangana nomunye ehamba ebheka empumalanga umbuze ukuthi uyapi athi ngiya ekhaya kodwa ebheka empumalanga laba bantu ohlangane nabo njengoba bethi ngiya ekhaya basho emakhaya abo baya emakhaya abo yilowo nalowo unekhaya lakhe aya kulo manje ke uma thina ama-Afrika sesihamba ngendlela yokukhonza uNkulunkulu esasiyifundisiwe sifundiswa izizwe ezaziqhamuka entshonalanga uthi ke uNkulunkulu kuShembe hamba ungifundisele abantwana bami base-Afrika ukuthi ngifuna bahambe ngalendlela ozobafundisa yona ngoba iyona ndlela eya ekhaya labo lapho engifuna baye khona lokho kwakungasho ukuthi laba abakhuluma ngenkolo yasentshonalanga leyo nkolo ayikhulumi ngendlela eya ekhaya yebo ikhuluma ngendlela eya ekhaya kodwa akuyona indlela yokuthi ihanjwe yithi thina ama-Afrika thina yethu indlela esayifundiswa uShembe eyokuthi kufanele sihambe singama-Afrika sihambe sinjengoba sinjalo kungadingi ukuthi sishintshe ubuthina ukuze sikwazi ukuhamba ngendlela yokukholwa zonke izindlela ezikhulunywa ngamakholwa ezihanjwa ngamakholwa ziya ekhaya kodwa amakhaya ahlukene uthi ke uShembe mefika batabami baningi onkulunkulu namaZulu maningi uthi batabami bakhona onkulunkulu abadla ingulube bakhona onkulunkulu abangaligcini iSabatha akhona amaZulu la kudliwa khona ingulube akhona amaZulu la lingagcinwa khona iSabatha kodwa lawo maZulu akulona ikhaya lenu elenu ikhaya nina ama-Afrika ilapho khona la ingadliwa khona ingulube ilapho khona lapho kugcinwa khona iSabatha ilapho khona la ungena noma ubhince ibheshu ilapho khona la ungena noma ubhince isidwaba uNkulunkulu wenu bantwana bahle base-Afrika akanandaba ukuthi ubhinqeni nokuthi ugqokeni kepha into ayifunayo iyodwa ufuna inhliziyo yenu ukuba ivume ukumlandela ngezindlela zakhe
ngezindlela zomkhululi wenu nina ma-Afrika. Inhliziyo yakho mayivume ithande ukumlandela. Ilokho ke okufuna uNkulunkulu kini. Uthi ke uShembe batabami uNkulunkulu ongithumile. Ungithume ukuba ngizokhuluma indaba yakhe bese nginifundisa nezinto angazifuni ezimnukela kabi, izinto eziyiphunga elibi kuye angathandi ukuba zibe khona phakathi kwenu. Ngoba uShembe mayefika phakathi kwethu thina ama-Afrika, usifice sinezinkolelo eziningi esasizenza singazi ukuthi lezi inkolelo uNkulunkulu akayithandi nokuthi lezi inkolelo azemukelekile phambi kukaNkulunkulu. Kwakukhona izinto esasizenza ezazinjengokuthi nje abantu abaningi babazi ukuthi ukuthakatha kuvumelekile kusemthethweni. Waye athakathe umuntu aze ashiye izikhwama kubantwana bakhe, akhethe umntwana wakhe amnikeze izikhwama athi mntanami ngoba wena bengithi noma ngikuthuma uyongenzela umsebenzi wenze kahle, lezi zikhwama zami ngizoshiya kuwe zibe yifa lakho, uqhubeke noma kungasekho uwenze lo msebenzi. Abanye abantu babe nezinkolelo zokuthi uma uthole abantwana bangaphezulu komntwana oyedwa, kufanele omunye walabo bantwana abulawe ngoba lokho kuzoletha umkhokha kubazali bakhe. Uma efika kuShembe uthi batabami zonke lezi zinto azemukelekile uNkulunkulu. Uma uShembe engapha kwela kaMhlabi yalingana, kufika umndeni wakaThabethe kuye, kufika unkosikazi nendoda, labantu sebekhulile nje. Uma befika laba bantu uthi ke lo mnumzana, mntu kaNkulunkulu ngize kuwe ngizobika lapha kuwe ngoba ngizwa kuthiwa wena uyabasiza abantu. Ngizocela umntwana womfana, anginaye umntwana womfana. Manje ngiyesaba, sengiyesaba ukuthi ngizoze ngihambe emhlabeni ngingamtholanga umntwana womfana. Uthi ke uShembe batabami uNkulunkulu ongithumile uthi uzomnika abantwana babafana abathathu. Laba bantwana bazozalwa kanye kanye. Ithi incwadi uma umprofeti ke efika phakathi kwethu ekhuluma into, siyokwazi ngani ukuthi lo mprofeti uthunywe uNkulunkulu. Ithi incwadi niyokwazi ke ukuthi uthunywe uNkulunkulu lo mprofeti uma ekhuluma into yenzeke njengoba eyikhulumile. Kodwa uma umprofeti ekhuluma into ingenzeki, anokwazi ukuthi lo mprofeti akathunywanga uNkulunkulu. Ngempela ke uShembe wayeseyahamba la kulelizwe la kaMhlabi yalingana. Uma esehambile uShembe basala labantu babathola abantwana abathathu babafana, bazalwa kanye kanye. Uma sebezelwe laba bantwana, sekuqhamuka abantu bakhuluma noyise walezi ingane bathi, awazi yini ukuthi kuwumkhokha ukuzala izingane eziningi ngesikhathi esisodwa, ukuthi lokho kuzoletha umkhokha kini ebese kuba khona ohambayo phakathi kwenu emhlabeni. Ubaba walabo bantwana yayisiyamngena lento ngoba naye wayeyazi. Yayisiyamngena lento enhlizweni. Kodwa uma eyikhuluma lento kumama wabantwana, umama wabantwana angathandi nabantwana bakhe. Kodwa bese phoqa ukuthi unkosikazi uganile. Wayese ehlela ngezansi. Yayisiyabulawa ke yodwa lezi ingane yagingiswa igabade. Ilona gama elalisetshenziswa makubulawa umntwana, kwathi ugingiswa igabade. Kwase kusala ababili. Uma uShembe sephinde buyela kulelizwe lasenyakatho, kulelizwe la kaMhlabi yalingana, sebeyeza ke laba bobabili beza nalaba bantwana bathi, mntu kaNkulunkulu sizobonga kuwe ngoba sabathola abantwana owasethembisa bona ukuthi sizobathola.
uthi kuShembe baphi bathi namba isihlabelelo sikaShembe ngisifundile sithi ufikile olandelwa izizwe ufikile simzwile laba abantu babeze kuShembe ngoba bezwile ukuthi lo ungumkhululi usefikile umkhululi wethu bathi ke namba uthi uShembe hawu pho bababili na ngoba mina uNkulunkulu owangithuma uNkulunkulu ongithumile wathi bazoba bathathu uma umprofeti ekhuluma into ingenzeki lo umprofeti akathunywanga uNkulunkulu bathi ke cha mntu kaNkulunkulu sabathola bababili athi uShembe cha uNkulunkulu mina ongithumile akayikhulumi inkohliso uma kuyilaba mina uNkulunkulu wathi kimi nizobathola kufanele babe bathathu ngeke babe babili uma bebabili kusho ukuthi akubona laba wayesekhala umama walabantwana esekhala ethwala izandla ekhanda eyibhuquza phansi ethi hawu ngangisho njalo ethi hawu ngangisho njalo athi ngangisho ngithi umntwana wami akangabulawa uthi uShembe hawu yini mntanami kwenze njani uthi hawu umuntu kaNkulunkulu ngabathola abantwana bami njengokusho kwakho ngabathola babathathu bengabafana bathathu kwase kufika abantu bakhohlisa uyise wabo bathi omunye akabulawe ngoba uma engabulawa kuzoletha umkhokha lokho kithi wayeseyabulawa umntwana wami uthi uShembe hawu batabami nayenzelani into embi kangaka ngoba abantwana bavela uNkulunkulu laba abantwana benibaphiwe uNkulunkulu phumani kulezo zinto uma uNkulunkulu enipha abantwana ukuthi bangaki lokho uNkulunkulu aniphe khona kusuke kuyisibusiso phumani kulezo nkolelo uNkulunkulu akayifuni uma uShembe eseqeda ukukhuluma nabo usethi ke batabami nenze into embi kufanele nihlawule phakathi kwesizwe kufanele niye enkosini niye nasezinduneni niyobika ukuthi nenze icala nikuhlawule lokho uma sizwa ke ngempela leyo nto yahlawulwa kuningi ke uShembe asikhuza kukho abantu babe nezinkolelo zokuthi kunezinyoni zokuthakatha njengekhova eyihamba ebusuku wathi uShembe lezilwane zonke ikaNkulunkulu uNkulunkulu wathi azohamba ebusuku phumani kulezo nkolelo wasikhuze izintweni eziningi esasizenza wathi uNkulunkulu akazifuni lezi zinto ziyangingcolisa abantwana bakaNkulunkulu ileyo nto ke siyikhulumayo ukuthi wafika lo mprofeti onjengathi enathi esamethenjiswa uNkulunkulu njengoba esho uNkulunkulu ethi ngiyobavezela umprofeti onjengabo oyokhuluma into abayoyizwa nakithi ke wafika lo mprofeti eAfrika kuze benamhlanje into uShembe ayikhulumayo yenzeka njengoba eyikhulumile sengiyabonga abantwana abahle baseAfrika sengicela ukuthandaza uNkulunkulu omkhulu wasephakameni ngiyabonga Nkosi ithuba ongiphe lona lokukhuluma nabantwana bakho ngicela Nkosi ubusise wena izwi engilikhulumile lingene lihlale enhlizweni zabantwana bakho ngilakho lodwa igama manje ngizobe phakade amen